Kubuhlungu, izinyembezi ziyazehlela ukuzivimba ngiyahluleka. Ngiyakhuleka kepha kuhlangane nenhlupheko kwelinonile yasikela. Ngapha ngiyazama ukunqanda inzondo kepha iyabhebhetheka. Musu ukuzibeka amabala ngeke kwakwelisa kulomqanso osuqala. Qonda kuqala bese uqhubeke emva kokuqeda kokuqala. Khohla uqede kuqala ubude bendlela ibona buzokuhola kuqala. Ungadidiseki ke abantu ungabalalela kaze kwazuza lutho ngokugive up. Nempumelelo izandla yazilahlela ama ekuthelela ungakhangezanga. Kuyenzeka ke ukhangeze ungatheli lutho nawe ke mawungazamanga. Ngempela ngiqamba manje impilo izokukhafulela noma ke ngingasabanga amagama. Ithuba malifika libambisise lingaze liyofuna imfudumalo engcono kwamanye amaphanto. Qinisa kulokho okholelwa kukona, izidlela ngeke zingakhayi noma ungasathanga ezobumnyama.